iqembu lomkhonto wesizwe ePhalamende iwuphathi leader umkhonto wesizwe ePhalamende. Into-ke esihlanganisile namhlanje esikhuthaze ukuthi kwenele brief kancane ngaphambi kokuthi-ke niqale umcimbi lona ukuthi inkosi lokukhona izolalela iy'nkinga ezikhona ezibhekene imibuso eminingi awukho umbuso ongaqwanga ngaphandle kwembuso. Umbuso wobukhosi uyisiselo sayo yinduna. Ngizokwenza nje umzekelo ngombuso engimaziyo. Sinombuso wakwaZulu nje owakhandwa induna yasemvutsheni. Cishe impela niyayazi yonke ingoma wakwazi ukungena ubusuku lekhona ube yinto namhlanje into-ke ithi-ke umhlaba wathathwa emakhosini. Sifisa ukuthi umhlaba ungene emakhosini nomnotho and sifisa ukuthi amakhosi nenduna zibe nezogovernment nomhlaba zingashiwa ngaphandle. Induna namakhosi zibe nezo nangabe kuthathwa inqubo i-government nazo azibe nezo. Njengoba sibheke ophethweni siyafisa ukuthi induna namakhosi nabayithole deployment ku-government. Kungathi nje kuphela ngoba inkinga ekhona ekuhlaleni induna yaziqala bese zoba itsheni ikhansela. Manje sithi laba abantu kuhambisa lezi zinhlaka zonke ukuhambisa ama-service delivery kukhona ukuhambisana phakathi kwekhansela nenduna. Futhi siyafisa ukubona induna zigcwele uhulumeni zinazo zibambe iqhaza uhulumeni. Okunye esikhuluma esifisa ukuthi kwenzeke yi-relocation ukuthi mhlawumbe iy'nduna ziphume ziholele komasipala ingxenye yama-service delivery zingaholelwa yi-province ngoba iy'nduna ahola kodwa inaholelwa umasipala automatically seziyingxenye kamasipala sezizokwazi ukuthi ihlale emkhandleni la kuthathwa khona. Nenye into eba khona uma kunama-project inkosi ayazi iqhamuka izotshela, induna yazi iqhamuka izotshela. Umuntu ogcina esethatha amandla wonke yikhansela, kanti ikhansela suke liphethwe isizwe suke siphela. Manje yizo zonke izinto esifuna usifisa ukuthi zingangokuthi-ke imihlaba lela ekhona emakosini sifisa ukuthi isebenze ikhiqizo iy'phaza shop imikhiqizo ephuma lapha ey'ndaweni zamakhosi afakele iy'phaza shop kube khona ukuxhumana phakathi kokhosi nomasipala uku-create i-market. Kube ne-market day lapho umkhiqizo wonke lo waphuma ey'ndaweni zamakhosi uyothengiswa. Into esishaya kakhulu i-market. Sifisa ukuthi i-value chain yonke ye-food security amakhosi ayibambe yonke. So ngaleyo ndlela besithi-ke amakhosi nenduna akuzwakali ukuthi namhlanje unani, kodwa njengakakhulukazi namhlanje indaba ithi umnotho obuyelele ezamakhosi kubanjwe i-value chain yonke i-food security umkhiqizo wonke ungasuke enkomeni uzokhuluma ne-process yokutela njengoba indima ifakazele esikushoyo ongakwazi kusuke afakazi. That was it. Sibonga bamakhosi phakathi kwethu
nazonke ngiyabhekana nabosabethu iy'nduna zizonke kuyisikhathi zikhala zinameza zicela ukuthi umkhonto ukuyilalela nomlando-ke abanawo ngobuholi bomkhonto ukuzethula nje umshoba emabhenzeni khona lapho ngifuna ukulekelela lapha baba kunaleya mhlaba le mhlaba okuthiwa yakwa-land reform noma state land ungabusezwa bengisholo ukuthi ubaba ohleli akufana sesoze sife yini nale mlando ngoba iy'ngane zethu ngeke sikwazi nokuthi ayifike kanye eminye yaleyo mhlaba ifike sesizele kuthe manje sehambela futhi amabhunu yasalinzalwa iba yakwa-land reform iyasokolisa leyanto izigcina ikhathi amakhosi yenze nemingcele ingabi sesimeni bese amakhosi exokozela asithandi-ke loboba uma kuxokozela obaba sizawulimala thina ingane bekuede nje lokhu baba bakushilo ukuthi hayi amakhosi mahambe bakuzwile lokhu loya mhlaba okuthiwa aba-land reform unonile usondile thina kodwa manje awusebenziseki ngokugcina ungesiwa muntu okuningi-ke hayi bona ngathi ngikhavekile indaba ezinto sibonge isizwe senkosi bengizocela inkosi yasemadungeni isho nje umbaba sesithi asibonge kakhulu yocela ukuthi nabesilo siqale sivule kahle ngokukhuleka esilweni samabandla abathi sifise umoya ivinwa amakhosi asalana umdlokongane ngedala ungahlangani thina kepha kunyakazile amathando akho wena wendu njalo selesikhulu lwelolonke khana kwamakhosi mabebuthene lapho abantu babo ngonyama ababuthene ngoba bubuhlakani babo kepha sikhuleke emakhosini asalala kuyingonyama zonke ukuba indaba ey'khulunywayo zikhulunywa iy'ndaba zezwe esikholwa ukuba kusenhliziyweni yengonyama ukuba ngelinye ilanga kubonakala iy'nhlaka zobukhosi zithola amandla afanele sifisa-ke ukuba umhlangano namhlanje ungabi ngathi kepha ubusiswe amakhosi asalala amafelagazi namadelamzimba ayelwela ukuba isakhiwo sobukhosi sikwazi ukuba sizingele elifanele sikahlaka sifisa ukubonga kakhulu aboshe nomkhulu bonke mkhathini amakhosi asendlunkulu ntwana wakaHlatshwayo unkosi namakhosi onke asendlunkulu yinduna zamakhosi ufishane nje osekuthini kubaluleke ngendlela esimangaliso okokuqala sifike isikhathi sokuthi-ke kubukwe ukuthi le Roman Dutch law ingabe ikhulumisana nathi. We are not in Rome, we are not in England, we are not in Dutch. Kodwa umthetho esiyisebenzisayo imithetho yasentshonalanga uthinta udaba olubaluleke kabi noma ngabo kudala kukhulunywa ngalo okufanele kube ziyabekwa ingako umongameli uNxamalala ekhuluma into yokuthi uma-ke wakwazi ukuthi izwe liwinwe ngo-2/3 majority into yokuqala ibalulekile ukuthi kubukwe lo mthetho osilawulayo ukuthi ukhulumisana nathi awukwazi ukufika ezweni lamakhosi
kunabantu abadala abanomlando omdala osuka emuva wafika iphansi zo-1913 ngobizwa mthethwana ngo-1913 1913 kwase kubuzwa nomthetho ababezama ukuyilungisela lehlanganisa bezamile ukuthi lizokuswa kanjani bese kuzoba nemihlaba ezokuthiwa i-state day kube nzima ukukwazi ukusebenza kodwa bangakwazi ukuthi kuqiniswe imithetho ezokwazi ukukhulumisane nabantu base-Afrika ezweni labo iyokwazi ukuthi ilekelele yona ngenye yezinto mangasifinyelele ekuthini uwineke ngo-2/3 majority into yokuqala nje egunyazwe ngababazisa ukushintshwa komthetho kakhulumisana naye ukwazi ukukhulumisana nezinto ey'fanele izinto-ke ey'thintwe lapha izinto ey'baluleke kakhulu nesikholwayo ukuthi ziyokwenza ukuthi izwe ikwazi ukubuyela esimweni okuyiso ngoba imithetho ekhona njengamanje igcina yenzibone nje ukuthi ukuthiwe amakhosi wayeyohlala nabesilo umasipala kodwa ahlale naphinde beyithusa ukhulume omeya nabantu bamakhosi basebekhethwe bathathile kanti phela kufanele i-system ike ishintshe uma kukhulunywa ngomasipala kamakhameni kubukwe ukuthi mangaka amakhosi akhelele umasipala whether i-district noma mangaka amakhosi akhelele umasipala sekusho ukuthi sikhulume ngokwakhona kwekhansela kulo masipala nomkhandlu ozolawula ngomasipala akukhonzile ukuthi kuney'ndawo zamakhosini kusho ukuthi lezindawo zamakhosini asibe nokumeleleka kuyimina ezizokwazi ngoba abantu labo abazi ukusuka nokudala ukuthi usuku balishona ilanga kusele kusebenze kuyoza yini eyenzekayo sizodinekisela okwenza lezi ndaba eziyenziwa lapha kushukuthi indaba ey'nkulu lezi ndaba ezifuna bafuna zifuna abanini bazo bakwazi ukusho ukuthi enye into engakwazi ukulungisa mangasukuthetha ungashintshwa ungakhulumi kanje ungakwazi ukusekelela thina esigaba phansi sibanye ukufinyelela kanjani even isystem ekhona elawula ukwakhela komasipala kethu ukusizwa ngoba empeleni ngaphambi kokuthi kuzofika intuthuko yethu induna kufuneka ikhona ukuthi hhayi thina besinombono ukuthi uma bekungenzeka ukuthi even into yezolimo kube ukuthi induna iyakwazi ukuthi iy'ndawo eziyifenya lapha njengoba kwakhiwe yiy'ndawo ey'thile uma kungathiwa kunendawo ekunikezelwa ukuthi ngoba indawo yakithi ayikho sho ukuthi kungakhiwa amafeni noma kungenzekani kodwa kwezolimo inothi kusho ukuthi kwakungakhona kunomkhiqizo nje bese kuthi lezitolo zisela umkhiqizo ophuma lapho ungena lapho uphume ukuthi kulokuvulethwa abantu bokufika belima abazolawula esebenze bangene ngisho ey'ndaweni zamakhosi uma ngakwazi ukuthi kube ne-document efana nale ekhulumisana nokuthi yiphi indlela engakwazi ukwenza ukuthi ikhulumisane nje nabantu base-Afrika kuyolekelela kakhulu uhlelo nje esilisapota kakhulu nesikholwa ukuthi uma lungakwazi ukwenzeka luzokwenza ukusa kwase-Afrika kube yilokhu okufunakalayo sikholwa ukuthi uma ihlanganiseke kahle izokwenza ukuthi isho into le noba inhloso kancamanani one inhloso yingakho ezelathi uyafisa ukuthi abantu noma ngathiwa bahlukene kangakanani ngokwamaqembu ukuthi badilonga kodwa uma kufika isikhathi esisokhela bathathe sihlangane sisemunye siyoqinisekisa ukuthi izwe libasezandleni ey'fanele konke okunye sekuyobe sikwazi ukuthi kulandelelwa uzokwenza ukuthi ushintshe imithetho ikhulumisane nesimo sabantu base-Afrika sifuna kakhulu nje uma kwethu induna ngoba mina ngithi makhosi asendulo nabendulo abantu kuyibo abayisihlale sisho ngisho kwingonyama sithi ngonyama abantu abayisekelo usukele emuva emlandweni njengoba kade esho lapho eGambusha even ngesikhathi selembe ukuthi uma ulalela ubona abantu bokudide kanje ilembe laliphethe umbuso nakho kwabushawa imithetho ukwakhiwa imithetho eyayikwazi ukukhulumisana nesimo siphila kwabantu e-Afrika engafile zimuntu eyenza ukuthi even intuthuko esifukeni yamanzi
inkinga namhlanje yenza sibe nengqinamba engaka ukuthi indawo zasemakhaya kunzima ukufaka amanzi sisetshenziswa isystem engabambisani nathi uyafikelela wena usemfule emikhulu engashisa kanhlobo okufanele njalo phansi nezinto zokwazi ukushisa yabona lapha kuphela sikubo manje ngaphathi ukukhandwe yonke into ikwazi ukwenza njalo kube nendlela yokuhluza amanzi aphakele zonke lezo zinto azophakela endaweni ethi ahambisane namanzi aqhamuke endaweni yenkosi ethile kube nalolo hlelo ngoba yibona ukusho lento esho kuthiwa imali ayikho ukuthi idliwa ehlakaniphile zikalamanana sizizihlola nje manje koMandla Commission ukuthi kanti kube imali engakho uma kungathiwa bekubuyiselwa lamandla lapha phansi akwazi ukuthi abantu beyibo abalawula lezi zinto mhlawumbe kubukwe nje lethi kuzokwakhiwa umgwaqo la abantu bekuze bahluleke phela bazobaya kufanele kube lento exakile clear kusuka kuma umthetho eshoyo ukuthi uma kunento ethi kunenkwali phakathi ezothathwa la isho thini abantu abakhele leso sizobenefitha ngoba akukho ekuthiwa yilapho umthetho ube clear ukuthi nazi njengamanje lezi zinto azikwazi kwenzeka kube lezizelawulayo ukuthi uma kunendlela yokuthi amathuba angakwazi ukwenzeka uhlala lezi zokuvakasha kube nendawo zokwazi ukukhulumisana kuhlale phansi ngibona ukuthi iphi indlela engathuthukisa le ndawo enkulu cha thina lapha sinothengeza ukuvakasha uma kungenziwa lokhu kwenziwe lokhu ikhandwe lokhu iye kokwakha umthetho olawula indlela yokukhulisa umnotho endaweni enhloko ekwazi ukuthi ngeke ngabakwenyizwe ekhathayo ngibuzwa ngokuza sengibulutho lento yalezwe lana ingane eno-18 years uyifica ihamba nge-Range Rover basichazela-ke nge-system yakhona esukakhona kusozokubusi kwakhona khatha yakhona izaba njengane iba yingxenye yawo umnotho okhuliswa kulelozwe uma kungakwazi ukuthi kukhandwe indlela yokuphila isystem ekhulumisana nokuphila kwesintu nanso into esenhlosomkanamanda nazo isikhathi ufisa ukubona abantu beyingxenye yabo konke okuwumnotho ezweni nasemhlabeni abakuyo uma ke kokwazi kwenzeka kanjalo khona nje inqubo yakhona isho njalo ithi yonke into izweni desert nendlela esimangaliso ongazi uphila kodwa ungayibona into eyenzeka ngoba bathi akushiwo ukuthi noma ngabe yini izolandela ngomgudu amasiko nenqubo yakhona kusuka phansi ey'nduneni ey'lawulayo izwe zethu umthetho oshawayo usukela lapho ukhulumisana nokuphila kwabantu so uma singafika kulezo zimo ey'njalo kuyobe sesibange sifisa ukuthi sengathithi bekungathi uma kwenziwa inhleloma iyona nto eyosilekelela neyokwenza ukuthi ukwazi ukwenza izwe liphile ngendlela eyokwenza ukuthi ingane ekhulayo ikwazi esikhuleni thina sazi ukuthi izwi lingake ekhaya akubi kudini masikhula sikhule uzutshela ukuthi uyayiphahla ngoba wawuyiphahla ma uzothi kukhona into eshoyo ukuthi inqubo yokuphila neyokwenza ukuthi ukwazi ukukhula isho ukuthi nazi izinto ezizokwenza unomnotho akufuyiwe ngoba lento esenza abanye ngithole ngathi abelungu ngoba kwakusedalwe ukuthi iy'nkomo eziyoba zinhle kuyobe zabelungu hayi ngoba kunjalo yile nto ekade isho ukuthi kumele ukuthi uma kufika la kufanele kubuyisele khona umhlaba bese kuthiwa i-state land kubekwe inkomo kanti uma kuzohlalwa phansi iy'nduna zikwazi ukuthi lesikudini esinabanumzane abaney'nkomo ey'ngako kusho ukuthi umnumzane baney'nkomo eziwu-15 omunye eziwu-5 omunye eziwu-10 kusho ukuthi le y'nkomo mayihlanganiswa kule mizwe engaka siney'nkomo ey'ngaka kwenziwa kanjani ukuthi kuqalwe phansi bahlanganise bakhande into ethi senza kanjani lezi nkomo esinazo zikwazi ukusikhandela umnotho endaweni esikuzo kuyaziwa ngesikhathi esithile endaweni ethile esigodini esithile kuba nendawo elawula abantu bakhona bendawo ekhulumisana ngesimo nempilo nenqubo yabo ukuze ikwazi ukuphila lezo zinto enjalo esifuna usibonayo ngiyathokoza saseminyaka sebenza kodwa sekuyisikhathi lapho sisemandleni khona ukuthi zonke lezi mfihlo ukuhlala zikhuluma amakhosi ngoba lokhu inkosi akabalulayo usekwakusalela into ekhona ukuthi ibekhuluma ingeke indlela
Cosa faccio davvero così? Sabe como você se boa? Então, vamos já estou na toalha, estava nem estava com os ovos que tinha essa não sai de dentro do último se não sai do último né se o sabe não pode no quarto tem aí leva tudo lá isso é já tem muito milhona uma coisa séria não vou dizer para hoje só passar na verdade isso para mim só luto e lá no futuro e é uma outra processo se não está na hora isso é a minha vida agora e filha olá eu estou tudo bem quando o baba ou o meu peguei o avô começa uma coisa muito interessante o que já vai ter quando logo que eu vou fazer o que é a pista do Manaus a uma coisa ou isso porque você quer mais uma mais hoje agora eu tenho se acha que lá para fora a mãe sabe mais a poder o conselho não dá o novo ou o nada espécie de como se explorar o que se dá como se soldar mas se o homem da coisa se a espécie de casa se torna na vez do rouba entende usually all the documents that you are attached to also like a baba yeah that's it
kwamapondishini lawo osukuhlala khona. I-communism siyazi ukuthi yabantu eGerman yayi-attack ukuzana i-Russia kulelinye wayi-aplya kodwa based ngama-condition ase-Russia. Nathi e-Afrika simasiyithatha siyi-aplya based on into ebalulekile sithatha ama-foreign ideology sawathatha sazowa-aplya ngokwe-western asangasebenzisa thina into yase-Pan-Africanism siphile ngayo. Bengithi sesizocela ukuthi sizihlele upresident edile manje uZanele sebedile kade esihlangene nosomabhizinisi sesizoqala umsebenzi wonke ngiyafisa ukuthi sengaqala iminyakazisi siyabonga So then we get alingene ngile osokulibe kabisa uthi into oyibhayisana akwazi ukuthi konke wazi ukuyidlula uma bezibele esibiza nenhlangano aqala bafike uziphendule osuku uma besekhona ingxabano kwawo ikwazi ukungena kwawo inkosi kwazi ukuchaza afike nathi ngibona ngiyabonga lokho bekufanele siyafuna ukubuza uqhubekayo njengokuthi ukhulele sokakhulu kusiqhaqazela ikethe ziningi imali efona kodwa bashiye ukwenza ikhompo wesizwe ukhona induna owafika la umfundisi uthula sizodinga azothi ashintshe amabhangeni. It is the main problem. Bawashintsha abanye bawasebenza ngakhona. Yebo ngiyaka abantu abasayenza iyadikatha iyafaka. Lezo zinto zasanje ayikho. Njengoba
inkosi enkulu kwabasela sisebenzela kakhulu nawe sithi uma ngeke nalaba ey'ngumela ezinye zazimkhona uyena nje usedla sisukana siye kwenye indawo siyosayina edakhathi bathi kungakhulu bathi ngesebenzi zikahulumeni sezenzela edakhathi nabakosabenza edakhathi waza kufika ithuba sizophezulu ukuthuba sizo kukhona amakhosi agugushayo abemana aceba ngoba njengoba likhuluma nje ngamaqembu naye angenayo amaqembu athile besinecela ukuthi ilungu eyinkosi elibalekana ezwela ngoba isiphethe yakho savumelene lapha osiqiniza ukuthi yebo kuthatha iminyaka emithathu sebeyibhula isikhathi eside kwathiwa sithengisela qolo kwathiwa asihlawulisa abantu sikwazi kwafuna umnumzana uZuma owasolele usekretary commission yilokho bekuphethe nyahluphelana izwe lami liseceleni angithanda ukuthi abantu abanye abazange yiphi imfihlo sokukhuluma yilezi ezisibhedlela usuka abafana nabhododlana nokusahloniphelo nalo emgeni ethamba azimalekhomiti akholwa njengoba kungasazile izinto ushatshona esikolodela amakaze ekhuluma yonke ashilwa manje ukusiqinize sena ashilwa nje nawo phila alima ngokweqele nalowo muntu wasuke enkulawo I have not tried to play so long time completely under a call ngingavile ngiyathokoza kakhulu impilo yonke amakosi akhona nezinduna zethu Today's is more students who self-continuous. Você seja a posição que ninguém na isso eu será que parece que a taxa de muito o mundo isso você seja mais o governo mulher sabe que você seja já fez a não precisa quando eu estava no tipo da o que aí será quando eu que você seja de uma vacina para você se nova oba ikakhulukazi ngamasikelo sinohlobo lwakho olusikhona kwe-region yonke usapoti kodwa ngempela njengoba lakhishingo sesizwe obungaziwa kokhosi lokholoda aburecognizwa ngempela ungarecognizwa umuntu uze abe nesipili sokuyi-aphotha yona inkosi uqobo azoyitshela ukuthi inani afuna yenzeke yena ngesingakani enkosini. 2 nkosi yesizwe angibeke ngithathele ukuthi kuleya mkhandlo wasemuntu sisemathubeni onke ukuthi singothatha kodwa kunezinto ezizoba yingqondo ngenxa yobuholi esinabo. Ebuholini esinabo kukhona ukuthi siyasebenza kanje kodwa akunaso isifiso sokuthi umkhonto wesizwe uthole le-outright authority because kuneyivumelwano nabanye ama-organization noma nenye i-organization eseceleni ukusebenza kwabo kuncike kulela enye i-organization.
ngenhlanhla noma ngebhala elikhulu umuntu lowabaemhlaba lapho khona omunye umholi akubeka wakucacisa ukuthi yena usenesivumelwano naleyo political party ethize ukuthi masingena emkhandlwini wasenkokhubezo umholi wesizwe kube khona ukusebenzisana. That was long before the election campaign nge-respect. So-ke sinenkinga kakhulu baba siyafisa ukuthi mhlawumbe umholi bendawo siyazi i-constitution kuba kusho lokudlala kusho ngokusobala ukuthi uma i-amendment i-constitution one kumele ukuthi yena as the president ezengaphansi lokho ahlale kusho kodwa uma ngabe thina esilidayo kuma-lower structures sikukhohlwa lokho angazi ukuthi uzothini emholeni nakumphakathi kuwonke yileyo challenge enkulu esinayo ukuthi lo mkhandlu wasenkulu sisengqipheni yokuthi singawutholi uma siwuthola nokhona okukhona njengamanje inkinga yethu ukuthi kune-individual okuyiyona ezokusela umuntu sonke umasipala wasenkulu. Ngiyathokoza. Ngiyafisa bakithi ukugcizelela into embalwa nduna zamakhosi nabesilo. Ngicela nje egameni likaNxumalanga ngiyacela ukuthi kunezimo ziningi izimo ezizoba khona njengamanje towards ama-election ezizobe zikhandwa ezinye zazo ngenhloso yokuphazamisa noma yokwenza ukuthi kugcine kunga-achivekanga lokufunakala. Kodwa ngicela ngijabule kakhulu ngike ngabona unduna uDlamini yes enye uyazi uma ngathiwa uthole ithuba achaze ukuthi kusukwaphi isimo sasinzima kanjani kwakunzima ngale ndlela. Uyabona abanye namhlanje babona izinto sezilula kwakunzima kunzima. Umuntu wokuqala okwaze ukuhlonipha induna nokuhlonipha ubukhosi kulo mongameli Zuma wasayina into ayegxekwa ngabantu abawayisayina ukuthi baneqhaza elibaluleke kangakanani ukuthi kusetshenziswe. Kunama-backpay ey'nduna okufanele ziwathole, hhayi kuba lento singazini okugcine ukuthi uma sekufanele nemali yekuzo sekukhona ama-passage nesipeyisi lesezenzeka kulezo zinto. Akuzona izinto zangelila lezonkulunkulu kunesinxusa kakhulu ukuthi siyacela ukuthi kulesi sikhathi ke sibonge sinikeze uMamalala into ayothi noma kuphi athi hawu iqhaza engaba ngobukhosi leyizina mhlawumbe ithatha isinqumo sokuthi ake siyeke konke sithi nje akuthi uma kufika umhlaka-4 November kwenzeka into engakazi zenzeke ibonakala ukuthi siyakholwa ukuthi sizokwazi ukuhlala phansi sinikisele bese sigabe esifanele. Kodwa into esinxusa kakhulu into nje enxusa uMamalala ake sithi masikhuluma siqinisekise ukuthi abantu bayakubona ukubaluleka kokulangazelela ukuthi sengathi ngathi makufikwa kulola suku bonke abantu bathi ngoba into ehluphayo nje echaza umholi la yile yokuthi kuqala izinto uMamalala kakhulu ngazo abantu baqiniseke i-identify bafuna ukube namadila asenziwe ngawazi. Kodwa siyafisa ikakhulu nje siyafisa ukupholisa kakhulu makhosi uma kukhona singathi thina silwe nje ukuhlutshwa kwenyanga kuze kuzokwenzeka leyo nto eyenzeka emcimbini kwaXeza sathi ihlazo likaZuma la kuze kube khona umbhobho sikhuluma nembhobho phambi kwenyanga ngoba sokuyicilo leyo ihlazo elisuke lihlutshwa leyo kuze kuzoba khona nje ngithi nama udelela umkhosi usuke uyiphatha engaphendulanga nje ehamba wayongena esibayeni waphenduka kabili kathathu wathi lekuphi kuye kukulandela ukuhlupheka
ukwembathe noma ngabe position engakanani. So siyacela ukuthi ikakhulu ake sinikeze present esimangaliso uMamalala athi uyalalela ezothiwa umasipala waseNquthu usuthathe wona athi uyalalela uthuka abantu bathi besingalindele ukuthi kwenzekile izobinikeza isithombe sokuthi uzothi makufika umphetho kaZolonke kuzobe kwenzekana. Ake kube khona indlela yokuthi abantu kube nalento yokubumbana yokuhlangana ukuthatha isinqumo esisodwa sithi awunali ithuba lokuhlangana nabantu abamnyama bezobuyisana ubuntu kwabo ngoba ayikho into yosilekelela ngaphandle kokushintshwa kwayo yonke le mithetho yaseNtshonalanga. Lento lethintwa yindlu ebuhlungu wakwezwa ngezulu kuthiwa induna iyoze isayinelwe premier. Ngisho ngesikhathi samabhunu sikhulumela iqiniso ayikazenzeka. Induna inkoka yinkosi emveni kwalokho kwenziwa into okhanyiswa amaphepha ngomnyango wakakhoza bona umnyango wethandwa induna urecognize ukuthi isihluko esithathile. Ufika sekuyizipho eyiphendukayo kube khona okuthiwa laba sobarecognize ngoba ukuthi laba ngesibarecognize. Kodwa ukuthi uma ihlanganiseke kahle lafezeka iphupho likaNxamalala sizobona inqubo entsha encike enqubeni yabantu base-Afrika. Uma ke kwenzeka kanjalo siyobe sinqobile. Uma nje singabakhona lokubambisana ngiye ngithi-ke mina isikhathi lesi esihle esifuna ukuthi uma kufika lesa sikhathi ke kuthi noma ngabe umuntu ukuliphi iqembu athi cha angiphumile kodwa ngawuthi-ke ngiyofezekisa iphupho likaNxamalala bese ngiyoqhubeka ngiqhubeka nayo ngibona ukuthi kuzokwenzeka. Uma ke kwenzeka kanjalo kwafinyelela la kuthiwa khona uwinwendle ngo-2/3 majority and yonke into yenza ukuthi uma kubukwa kulalelwa ngoba uzofika igabeni ngafuna kulalelwa yini efuna ukwenzeka yenziwe kanjani ukuze ihambisane nenqubo nesiko labantu. Ngoba ngisho ey'koleni kufuna kambe kube nokuhlala laxoxwa ukuthi into yenza ukuthi ingane ikhule inalento yokusensithayizwa nje ikhule iqonda nesiko nenqubo nokuthandiswa layo. Uma nje bekwakhanda imithetho enjalo kuyobe kuphelile. Lo mthetho okusakhulunywa ngayo womhlaba kuthiwe kuyofanele ube ungqongqoshe kaZolonke kodwa kukhulunywa ngemihlaba yamakhosi lapha kuthiwe kuyofanele ukukhonjwa abelungu akukho kuthiwa kakhombe zonithunayo zathi nomhlaba wakhe kodwa basafuna umhlaba uyisele kubantu kuthiwe khomba amathulo okhokho bakho abafa ngo-1879 lesi asekhona ngoba kade ahlala khona endlini kodwa ngisicela unity ekhona omunye siyakhona uma ke sathi nje 2/3 majority imithetho eyoshawa lapho iyokwazi ukukhulumisana nabantu base-Afrika isho lokhu okufuneka kwenzeke. Kukhomba ukuthi kufika isikhathi manje sokuthi abantu abamnyama ke bahlale phansi ke kubuyiswe nje isithunzi sobukhosi lapho amakhosi ekwazi ukuthi amakhosi iwahola abantu lapha induna yizo ezilapha eduze kwabantu okufanele ziqinisekise ukuthi zitshela abantu ukuthi umhla ka4 kuNovember akube nokhetho olunokuthula olunoxolo oluneqinisekisa ukuthi abantu bonke beqhamuke inhlangene ezahlukahlukene kodwa aqinisekise ukuthi uma kufika lolu suku akube usuku oluba impumelelo ukuba impumelelo kokhetho yilapho abantu besuke bewine khona ngaloko ekuthiwa i-2/3 majority kukwazi ukuthi uma kuthiwa kumasipala bonke kukhona abantu abathi mabehlala bebuka inqumo ezithi lo masipala abantu nje babe nenkinga yamanzi okuqala kuyisho ukuthi kungazoba nendawo zamakhosi ezingenawo amanzi kunemfula emkhulu kangaka endaweni zamakhosi kuthiwe imali ayikho kodwa ububona ukuthi imali yehlanga emlenze sokuzaphuma kufanele kube nemithetho ekhulumisana nezimo zasemakhaya zokulekelela abantu lapha emakhaya induna zibe neqhaza kungafiki nje kungathi makukhethwa amakhansela ukhethwa amakhansela bese kubonakala sengathi sekwabantu esebengaphezulu kobukhosi kufanele kube nokubambisana phakathi kweinhlaka zikahulumeni nohlaka lobukhosi kuzo zonke izinto ilezo zinto ezizoxoxwa namhlanje ukuthi uma kuyiwa okhethweni lohulumeni basekhaya siya kanjani siyimbumba
sivumelana ngokuthi sonke sifuna ukuqinisekisa ukuthi ukhetho lohulumeni basekhaya lukhulumisana nesimo sabantu. Ugogo nje ohleli phansi kwendlu lapha emakhaya athi yes, uyazi namhlanje ngangingazi ukuthi ngilapha nje ngineqiniso, ngiyakholelwa futhi ukuthi inhlelo ezenzekayo yilezi ezikhulumisana nathi. Ake ngenze nje isibonelo la uzothola khona ukuthi kunezimo la ongeke uzukholela zonke indawo kuyokwakhiwa amafemu, kodwa kunendawo ezinothe ngezolimo, kunemhlaba engamafenya. Kwenziwa kanjani ukuthi induna zibamba iqhaza exoxeni ukuthi lo mhlaba sowusebenzisa kanjani, lamadamu akhona la lemfula emkhulu kangaka kuzokwenziwa kanjani ukuthi uhulumeni angathembeli nje komngeni njalo kuyothuthukiswa inkampani zabamhlophe zasentshonalanga. Esikhundleni sokuthi ngabe kuyabhekwa ukuthi yiphi indlela yenza ukuthi kuthathwe lamanzi ala iduzane abese ayapurify. Okwesibili yiqhaza ekufanele libanjwe amakhosi komasipala, angayoba zixhuse nje kube ukuthi ayoba zixhuse, kodwa kukhulunywa ukuthi anegalelo. Uma kukhulunywa ngokuthi yini ledingwa abantu, kube kune-information ethi mayipresentwa lapha ithi enduna esesigodini esithile naku labe ihlangene khona nabantu besigodi bavumelana ngalokho. Lento seyizokwenza-ke ipolisi ezokwenza ukuthi kukwazi ukuthi okay, into eshoda kakhulu lapha akubona ukuyobakhela ihholo, kodwa bafisa ukulekelelwa kwezolimo. Into abayifisayo lapha yilezo inhlaka esifuna ukuthi iqhaza lobukhosi libonakale. Of the responsibility that the royals have on their communities, or they still outsourcing everything to politics? Because I think if the community themselves also know who is their leader and who is influencing their everyday decision, then it makes it easier. How are you guys making sure that the community is also taking the stand in saying we want Ubukhosi to lead us? In fact, that's true. What is happening, the problem that we are facing today is that the people are fed up of politics. They are fed up of promises. You can't live through hopes and promises. Yes. They want their leaders who lead them, whom they, if we're talking about Induna, even during the night, a person can walk to Induna's house and say, no, Induna, we are not safe in our area. Induna will inform the Induna in Sezwa to make sure that those people are safe. If they are talking about the development in their area, they can go to Induna. Induna, we have a certain river there. That river, if we can be assisted, that river can supply water in the area. Just the government to assist and make sure that how are we going to make that river to assist the community. People are fed up of politics. People are fed up of promises. They want something tangible that can assist them. And even that, because they are fed up of documents. Yes. What they want is something that comes from them and it talks to them as people in rural areas. True. Lastly, Indaba just took place a couple of weeks back in Durban. And one of the analysis that I was privy to is that we don't have enough representation or tours around kingdoms, yet this is a kingdom place. Does any chances or strategies involve tourism around the royals? And if so, what kind of tourism, if not the history, if not maybe the valleys and mountains that we have? Is that part of something that you guys are looking into welcoming people into your place as tours? Exactly. If we're talking about a rural development, yes, that's what we're talking about. That we have areas or in rural areas where the people don't need so much money in those. It's history of the people right there. We have royal palaces in our province. If you go to Enyogeni, we have Enyogeni Princet. You find that area White Elephant, because what was happening there is that we are too Eurocentric. Yes. Instead of looking at what is it that
informed people who are there, who are the part and parcel of that. Even the young people in the area, they know their history, they know what is it that can develop them. Let's bring them together. Let's make sure that we assist in what is in the rural area. That's what we're talking about if we're talking about the rural setup. If we're talking about to develop rural people, we must make sure that we involve them. They must be part and parcel of planning so that they can identify what is it that they have in that particular area. Sesivala, and going back to our native language, nifisa impumelelo yanomhlangano yanamhlanje izoba injani kunini? What does it look like? Kuyimpumelelo enkulu ngoba sikhumbula ukuthi siya we local government. Yeah. For the first time in history umasingakhuluma iqiniso ukuthi before ama-local government election kuzohlanganiswa inhlaka zomdabu la kuzohlanganiswa khona especially induna okuyibona abantu abalapha abakwazi ukubona balalele umsindo uqala usuka bese bethi no akuyona into ekufanele yenzeke bazonikezwa ithuba lokuthi ke bachaze ukuthi njengeyinduna yikuphi lokhu abakubona kungakwazi ukubamba elikhulu iqhaza ukuqinisekisa ukuthi ukhetho okiwa kulo 1 kukhethwa abantu abafanele ubungalalela buyeza into abayisho ukuthi 1 akwazi ukuthi enye into efike ibulale kakhulu yokuthi kukholelwe ukuthi ukufunda komuntu kumnikeza ukuthi abese eba ne-intelligence engaphezulu kwalomuntu olapha owazi kahle oqonda kahle ukuthi yini eyenzekayo. Bathi ke into ebaluleke kakhulu they fully support into yokuthi kune local government election. Bafisa ukuthi even kwi setup ye local government uma kukhulunywa ngendaba yokwakheka kwemkhandlo yomasipala induna njengeyinduna ezilapha phansi zibe ingxenye yokuhlala komasipala zikhuluma ngento ethi uma kukhulunywa ngeward because lento yamawadi angazi why abantu beyitolika ngendlela yasentshonalanga. Iwadi isukela kwi-traditional ward isigodi esilawulwa induna kuze kwazi ukuthi kube khona bese kuyoqhamuka lento eqhamuke yasentshonalanga yamawadi okugcina sekunama-ward committees. Kodwa uma kuzothathwa induna zibe ingxenye yokuxoxa ngendaba zibe ingxenye yomasipala ithiwe sesikhuluma khona-ke ngentuthuko ethinta abantu lapha phansi ngoba induna mayibuya ayidingi nokuthi kuze kube khona imbhobho emikhulu ithi nje mayibuya bese itshela iphoyisa lenduna elikhona wephoyisa awuthinte bonke abantu besigodi ukuthi ngosuku oluthizeni sinomhlangano la kuzobe sizobuka khona into ethi hayibo naku simelele kanti kubonakala ngathi khona into ezazi kade zenzeka qala senza kanjani ukuzivuselela lezi zinto zibe sesigabeni esifanele iyona nto ekhulunywa namhlanje.